Laphinde futhi lashona ilanga emagubhini amanamhlanje ngiyakhulekela umthandazo lami intona epititif mbukelo khona ekhaya. Namhlanje ngiphethe amabhayi ehlukahlukene mbukelo khona ekhaya. Amabhayi enhlanhla, amabhayi enjeti. Anemnikazi wawo mbukelo khona ekhaya. Ahamba nemhlali bakhona nesebenzo yakhona ezelapha ekhaya njengamanje kuzofakwa amandla kuzosetshenzwa mbukelo khona ekhaya. Ngizongezisa umuntu amandla semanzini. Amandla sentabeni mbukelo khona ekhaya. Nawe mbukelo khona ekhaya uhlala phansi ungagive up ungaphela ngamandla. Amandla sakunika thina sithi nawo amandla. Nayindlela yokusebenza. Nawo umuthi ukusebenzisa. Nazi washo uyisebenzisa. Phuma kanje inkosi ibuse mbukelo khona ekhaya. Amandla masawunikiwe akekho ufika wathathe mbukelo khona ekhaya. Amandla thina sokunika, amandla thina sanikezwa mbukelo khona ekhaya. Lapho khona bakumndeni nomhlaba. Bakuthandi boze bakuthande. Ngithi mina uzawuwela empilweni lonyaka lo ewakho mbukelo khona ekhaya. Liyasuka manje umnyaka lungisa impilo yakho mbukelo khona ekhaya. Ngesipho sakho ungasikhoboza, ungasibukeli phakathi, ungasidelele uma ukuthi awuhambi ngeRanger, awuhambi ngeFortune, awunamuzi omkhulu mbukelo khona ekhaya. Isiphiwo siyakhula, yonke into mbukelo khona ekhaya iyakhula ayivile ithi vuthu. Awukosaba ungizwanga awuphinde ungizwe. Ngisemfana ngokuhlala epititif umthandazo lamini ngithi kuwe mina nawe asibambe asikhuleke inkosi ibusise. Ngithanda kakhulu mbukelo khona ekhaya. Ungakhohlwa ngikhona lapha ka YouTube, ngikhona futhi na TikTok mbukelo khona ekhaya. Fika kumina lapha ekhaya mbukelo khona ekhaya. Ufuna ngivule into zakho nakuthi uhlala mbukelo khona ekhaya. Ngizokubusisa njengamanje. uNkulunkulu uyaphila ukuthi amandla amakhulu esabeka. Dalezwe lomhlaba cela kuphila Nkosi yamakhosi. Akube kuhle egameni lika Jesu. Nabuhlala uMongcwele. Naye buvezwe idlozi, baveza yithuna. Basebenze kakhulu benamandla. Umnikazi wobuhlalo Nkosi yamakhosi uyofika kugabe kungene kuyemzimbeni wakhe. Amandla ekhaya mabe maningi empilweni yakhe namandla kubo mawaphana kakhulu Nkosi yamakhosi egameni lika Jesu. uNkulunkulu ophilayo ewamabhayi Nkosi yamakhosi dalezwe umhlaba nje amandla amongcwele wokuphila. Outdoors amaphupho avike konke okubi, ayithe konke okuhle, angathembeki kalula Nkosi yamakhosi. Ngiyakhuleka dalezwe umhlaba amongcwele wokuphilizwa ngamandla kaNkulunkulu, ngamandla eyithuna. Ngiyathemba Nkosi yamakhosi ungeke uba kuhle, ungeke uvuleka. Dalezwe umhlaba yonke into ivula ngomkhulu, ivula ngomthandazo Nkosi yamakhosi. Noma kuningi Nkosi yamakhosi akasoze waxakeka, waxaka ngomkhuleko ngoba lento engimnikayo Nkosi yamakhosi uyithatha ngani ngomkhuleko, nangokwethemba, nangokukholelwa, nangezidalwa zasekhaya kubo, zasekhaya makhe. Masaxakile Nkosi yawukhuleka thanaze abizigama kaNkulunkulu, abizidalwa zasekhaya kubo. Bese yafutha egqiza phalaza. Ube bese kuba kuhle siyakhanya. Nkosi makube kuhle lapha yakhona eshozini Nkosi yamakhosi. Hlala khona phansi emhlaba lingana phansi ejozini Nkosi yamakhosi. Inkosi ezulwini ngiyabonga mbukelo khona ekhaya. Uzoyibuza ukuthi kuya ngani. Ngeke ayibuza la ukuthi abantu bangaphi eMpumalanga bahlaba lingana beza ngapha. Kuyaphanyana mbukelo khona ekhaya, kuyaphanjwana mbukelo khona ekhaya. Asikho isigodi esinamandla odlule esinye. Izigodi mbukelo khona ekhaya zinamandla ahlukahlukene, amandla angafani. Noma ungaya eNamibia, ungaya eSwazini, ungaya eMaputo, kunemuthi okhona eMaputo, okhona eSwazini, okhona eSouth Africa, okhona eZimbabwe, okhona kuphi eNigeria. Mbukelo khona ekhaya indawo nendawo inamandla akhona. Lawo mandla mbukelo khona ekhaya uyawadinga. Ngeke usho ukuthi la khona sengiphele khona sekuright. Cha ke mbukelo khona ekhaya bokubuke even uhulumende uyawadinga amaphoyisa ngapha namasosiyete ngapha. Uyahlanganisa waxuba kuyalunga. God bless you. Love you. Idlozi esithunywe ekhambisana inkosi ibusise. Siyawaphakamisa sikuvele into zakho zikhanya egama kaJesu nangendawo zikhanyile. Nkosi sami dokotela etholakala. I love you.